Oh, hallelujah. In friendship, God tells you no place. Whatever is, you don't know. Whatever not trust you, never is. Jesus. When you finish the Bible, eat the word. Is and do not Jesus. It is sweet. Jesus. uPetru Kristu unesu uPetru. Do you remember? Sengakoka. Do you remember? Umbona njengesifaka uJesu. Amen. Ngoba sometimes siyombona njengesifaka. Yes, Jesus. Kodwa masinoPetru. Yes, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Pastor Mapata leti Bible. Apostoli. Sema kwasha kwa Petru. No tona went up. No times, no Jacob. Bambona njengesifaka uJesu. Hallelujah. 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 Ay ukhuluma into namandla manje. Ngena kwelinye office. Lokugwedla kanzima. Hallelujah. Nawo bazalwane. Funa nilalele. Senhlala phansi manje. Funa ningizwe kahle. Why ngithemba uPetru? Yeah. Lethi Bible ngipostoli Mapata.